Asikubuyele sikwamukele. Kama kupastor channel imflick. Nake sicela kuwena ukuthi inamba uyisenze kuphela kusibona ekseni ka5 ntambama kuphela, ungayisebenzisi WhatsApp, ungayisebenzisi ama SMSs. Ungafoni ekseni before 9, ungafoni after 5. Makwenzeka umuntu efubuza iphupho unenamba yami ungamniki. Recommenda kuyi channel, hamba usibhele kuyi channel abuya azobuza azogcina iphupho lakhe kuyi channel. Inamba sengayithathela yena ngokuyibona uma ebheka ama video kuyi channel, uyabona. Kungcono leyo ndlela. Nqobile Qwabe etinqobile Qwabe. Uthi sawubona pastor. Icela ubuza la ukuthi ngabe kushona ukuphupha utshala umoba. Ngiyabonga. Yini umoba? Isugar cane. Yini isugar cane umoba? Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha umoba kuwuphawu oluhle kakhulu uma utshala. Lokhu lungabe likhombe ukulindela inhlanhla nesibusiso kanye nokuthola nje umvuzo omuhle futhi omkhulu ozofika ngemva kokusebenza kanzima kanye nokusikhandla kwakho. Number 2, kwesinye isikhathi kuyenzeka ngesathi uphupha umoba kube uphawu oluhle uma utshala osuke likhomba nje ukuthi kungenzeka umuntu onikelayo, uyanikela futhi ukunikela kwakho kuhle futhi kumnene kuzokulethela izibusiso ezinkulu esikhathini esizayo esiseduze. 2 kwabaseKorinte 9:6, kepha-ke nako ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana, nohlwanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu. Yilo number 7, yilowo nalowo anikele njengalokho azikhethela kona enhlizweni yakhe, kungabi ngokudabuka, ngokucindezelwa, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokoza. Number 3, futhi uma uphupha umoba kuba uphawu oluhle kuma utshala olungabe likhombe nje imizamo yokukhulelisa empeleni ngoba ufuna ingane kakhulu ezima umuntu wesilisa. Number 4, ngokwenkolo uma uphupha la umoba kuwuphawu oluhle ukuthi uma utshala olungabe likhombe ukushumayela nokufafaza izwi likaNkulunkulu ebantwini abaningi ukuze baphenduke futhi bathele izithelo zokulunga. Mawukuthwena umuntu wevangeli, umuntu obizo lwevangeli, ushuthi lungakhomba ukuthi ubizelwe ekufafazeni izwi noma ekushumeleni izwi kubantu abaningi. Yabona? Noma ke lento le uyayenza vele njengamanje yokudlulisa izwi laNkulunkulu. So 1 kaJohane 3:9, lo ozelwe uNkulunkulu akayenzi isono ngoba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanako wona ngokuba ke uzelwe uNkulunkulu. KuLuka 8:5, kwaphuma umhlwanyeli uyohlwanyela imbewu yakhe, ekuhlwanyeleni kwakhe enye yawela ngasendleleni yanyathelwa ke izinyoni zezulu yazayidla zayiqeda. Number 5, futhi kuma uphupha umoba kuwuphawu oluhle uma utshala lungabe likhombe nje ukuthi empeleni uma ukuthi wena umuntu onemali njengamanje uzothatha isinqumo noma kumele uthathe isinqumo sokutshala leyo mali leyo esikhungeni zokutshala imali noma ke uqala umklamo noma ibhizinisi ezokufakela inzuzo ngokuhamba kwesikhathi. Yabona, lento ingafika ikhomba into oyenzayo yokutshala imali noma yokuqala umklamo noma yokuqala ibhizinisi noma into ofanele uyenze yokuthi uthathe le mali uyo-investor noma you will invest the money noma you start a project or you start a business and that business will bring you profit ngokuhamba kwesikhathi. Number 6, azivale ngokuthi ke uma uphupha futhi umoba kungawuphawu oluhle uma utshala ngoba lungabe likhomba ukuthi kungenzeka wena unikezwe amandla okwesiphilisa ngokuthi ube umfama, okwesiphilisa ukuthi ube umlimi, utshale noma utshale wona umoba ngoba iwona yokuthi uma utshala ukuvume uyakhonjiswa nje uNkulunkulu ukuthi yona nobizo lokuthi ungaba umlimi, unobizo lokuthi ungaba ngumfama, noma ungatshala izizokuvuna izinto oyitshalayo noma umoba loyo uma ungatshala yona lokuvuna empeleni. Siyabonga uPresident. Kuleka